Asilinde umkhapheli. Yebo nkosikazi. Asilinde ubaba omncane weingane ukuthi abe right. Njengomphethe efa ngale nkosikazi. Ngiyabona ukuthi uyafa. Hayi kuzomela uyeke lo msebenzi wakho mntanami. Akhangizizwa kahle ngawo. Ngoba phela khona into engingayizwa kahle. Ngithi uyeke nje lo msebenzi wakho Peter. Uyeke. Angizizwa ngempela. Kushayela bani isandla lokho? Ngithe uyeke umsebenzi sengiqedile. Uma enkosi impela. Sivumelene nekomiti lenkanyamba semtshezi etheni wena ozoba likhansela la iyakhulaze wemesi. Kanti wena Judas Ndini Bafukhoma mina ngesibhamu. ya unongolozi ukuthi abe ikhansela mina ngingazani nalotho yena leyo futhi mina ngiyimember yenkanyamba semtshezi umsakazi ngiyimember abakwazi ukuthi bafune bethathe inqubo ngingekho mina funa sami sobulo sihlanu Tomleso yabona sihlanu ufuna ngitshele la engafitha amehlo ufuna ngitshele ngafitha amehlo ukuthi uyenza kanjani lento mina ngazi lutho okwakho nje sekuthi uhlale kulo dokotela ukuze sizomthola uMkhosonke aliboyile lapha Ayande cela ulalele la cela uphume empilweni yami ngicela uhlukane nami phansi usungimoshele kwanele empilweni yami angisakufuni noma ngikubona ntambama ngehora lesikhombisa cela ungayi indawo ngiyeza ngizoqoqa zonke impahla zami ezilapho kuwo athanda ukugudlika uma nawe lalela ngitshela uMkhosonke kuthiwa ule kaBhekuzulu kwelomonde phansi emakhaya nanti igili address yakho na le understand ngifuna ukuthi mangibheka phansi mangivusa amehlo nibe seningasekho la baba saba la yona baba Sure, it's such a change. Yebo, Umakhosoke udlala nami, Umakhosoke udlala nemizwa yami. Oh, P, damn man. Uthando, umango, uthando, umango. Uthando, umango, uthando, umango. Uthando, umango, uthando, umango. Uthando, umango, uthando, umango. Uthando, nombango, uthando, nombango.
Angilibingelele abasibiya ngithuthile bandla lo okwemaphoyiseni asemtshisi. Into engilethekela ekhaya namhlanje kulala kwalezi igumbi ezimbili ukuthi ngabe khona yini mhlambe ulwazi elinalo ngalabantu laba. Yebo we-detective, sekumele siphinde nento eyodwa. Sishilo sathi asazi kwathi lokusebenza ngale. Sekumele senze njani? Yazi amaphoyisa niyacika kwesinye isikhathi. Sifica idumbu la endlini, sanibikela. Engabe nibhizi niyobhekana nalezi igilamkhulu. Nizobuza kuthini into engathi shu. Usho ukuthi kodwa-ke konke lokho kwenzakale la khona umkhuba kamakhosi wakhe mhlawumbe zama ukuthi uyayiphendulela. Hayi, we-detective, umsebenzi wakho loyo. Thina esikushoyo ukuthi simfuna ukubuyela ephila la. Ngoba kumele uphele. Detective Mbanjwa. Kune-accident esiyenzekile la kuNtabamhlophe Road. Hawu. Ya, kuzomele uphuthumeke endaweni yesigameko. Abakhona udokotela phezu kwala kodwa nje ngiphuthuma nje manje ngizofika lapho kuwena. Angibonge mhlonishwa. Angibonge lesikhathi sekunika basekhaya. Sacela indlela kodwa koqhuma ndlavana ezinye ziyofika. Hayi hamba. Now, elela ngentombazana, sengikhona intombazana yakho. Uzongisiza? Uzonginika konke ngokwami namhlanje. Konke ngokwami ukuthi mina, ngisho ukuthi uyikati nje yini, konke ngokwami uyanginika namhlanje. Ngaphuma kuwena. Yazi ukuthini black man? Yabo njengoba uphuma empilweni yami, wazi ukuthi uphuma for good, akusekho ukubuyela emuva. Lalela. Uxabanisile nabangani bami, ungizwisile ubuhlungu black man. Lalela. Angizele lokho. Angizele nje lokho. Yonke into engichazela yona leyo angihlangene nayo. Wena uzomniyonga ngokwami manje. Leyo nto engishoyo kuwena. Ngiyawonke ngokwami. Uzolanda ngokwami. Konke ngokwami uzomnika namhlanje. Yazini. Sure. Nawu masana. Ela ungihambe. Angilala. Njengoba ngihambe vele ngiyahamba ngiyaphuma kuwena. Ngiyaphuma kuwena. Kodwa ukudala ngahlomseni ngikayini lento ngiyanga impala zami ezizakade ngoba efakele manje. Kodwa manje angazi yini ngestress naliwe. Ingabe isikhulu sijabuliswe indaba yakhe ndashisa. Hayi man, uzungitshela ngaleyo uThothwane lo. Thothobele. Hey. Khuluma mina ngomuntu. Namhlanje suku olukhulu. La ngizobona khona my favorite meal. Makhosonke. Kudala ngamgcina. Sizombona namhlanje. La. Umakhosonke sibiya. Makhosonke sibiya. Uza la namhlanje. Ngiyabungana ntombazane. Mina ungithanda ngoba ungithanda noma ufuna ukungena. Njengoba ungithanda ntombazane. Ungithanda ngoba ungithanda noma ufuna umosha impilo yami. Nginikeza uthando phindile. Ngiyathanda. Nginikeza uthando Hlala. Macingwane. Nongolosi. Ngibona ukuthi kuzomela ehlele umhlangano womphakathi
lapho umphakathi uzozedlulisela khona ikhalazo zawo. Uhlalo kunini ngalindela lolu suku lolo. Phela mina ngizosebenzela abantu. Angizile nesisu njengalabo abanye. Ngiyafisa ngajabula phakade ukuthi umhlangano ube ihora lesithathu ngesonto. Na kanjani ngizobe ngikhona. Ngiyabonga kakhulu Hlalo. Kulungile. Doda madoda. Ngayimi ngaphandle kaPeter. Peter. Sekho. Cela ukukhuluma ngawo. Mina ngisekulindeni. Manje. Wamba wena. Hayi, batshele bangene. Batshele bangene. Hey, Nongolosa. Impilo amshaya into eshaya amavaka. Kodwa kuloko sesigqeme kudumo ngiqwa ntwala. Njengoba dengile lapha kule ndawo. Sekwenzeka isibhico ngesinqaba. Selidume ladlula phakathi kwambhonqo nocila. Njengoba kade ngilapha yana nje. Qhamuka amantombazana amabili. Angena ngaphakathi asevulala ngenhlamba phakathi kwabo bobabili. Ngithe ngisababaza lokho. Umakhosonke. Athathe isidumbu samakhosonke. Ephila basebehamba naye. Singasafikanga kuyena. Ngizamile ukulandelela kwakuthi ngiyaziwa kule ndawo bengenayo indlela ukuthi ngikwazi ukungena ngoba bezongibona abantu bangakhona bayangazi. Nongolosa. Bayenzi yonke Nongolosa. Bayenzi futhi. Wena. Yini? Ngaso sonke isikhathi la ukhona kuba nenkinga. Kahle usebenzela bani wena? Khuluma. Nongolosa labe kuyi-setup la. Khona bazi abantu abazi kahle yonke into esenzayo, yonke imishini esizama ukuyihlela lembuthweni ngoba bazi kahle singakazi thina ukuthi sizohlela kanjani bona basuke sebazi. Kuyaqala ukuthi nezipayila. Nongolosa mhlezi yini ngaso sonke isikhathi. Uhleli nasebini Nongolosa, ungadubuli Nongolosa. Kusam, ungayenzi. Uphithi akazani nalutho. Nami ngikhona kule ngibonile yamishini. Ngingalingi Finally. Suze ngavuka. Lindoda. Elala njengawe kanje. Abumfazi wakho wenze njani? Mangabe unaye. Ubudeni. Kodwa ke ngakutholela nje okwamanzana nje uthi ukwehlisa ukushisa. Njoba nje kade uhleli. Uthi ukwehlisa nje ukushisa njengoba kushisa nje. Yeah. Ukuthi ngakuthokozela kakhulu okuphuzayo ngabantu ukwehlisa umoya sekuningi kakhulu ekusamele sikuxoxe. Yabona wena ngikumela ngabe ayibonga nje ukuthi ngoba ukhulekile la. Otherwise, abathatha amachance njengawo ngiyamaqeda. Umuntu engawe uyabonga nawe. Ngoba ngisindisa impilo yakho. Sebefikile phansi thotleba abafana nawe. Befuna ukuqeda nya ngawe. Mina lo akuhlenga ngoba ngidinga. Ayisuna manga wena. Ufunani? Usutatazela. Lalela lana nje.
engifuna ungisize ngayo. Ngifuna ukuthi wena ungisize. Ngithole indlela yokuziphiliselela nombuzo. Izwile la? Azile. Kahle kahle la. Top of me. On top of me. They swag. On top of me. They swag. Yazi ngisekumele lengane yakho okungadelana nami ngizokuphendula. Uma kimi nami sengikubile. Lalela mama. Yazi ngikhuluma ukungibona kaningi kakhulu. Kodwa ngicela ukuthi angisathandana kayani. Sengihlukene. Uzonginikela lapha. Mama ngizame kakhulu ukuthi ngithumane naye. So lento bengiyenze nami nawe. Khona sokhuleka. Yazi ngizohamba nge-ayanda ngihlale phansi naye ngimncenge ukuthi akuxolele. Kuyelani kahle ngilungise izinto. Angikwazi ukuthi ngashibani ngenxa yami. Fanele ukwazi ukuyenza lokho. Fanele Bekumnandi kwami. Hey, Ngaqhenyeli phuza. Phuza ngathi awufuni phela ndoda la. Hello? Hello? Yeah. Phansi, hlala. Faka izandla zakho la. Faka. Hayibo, Henda. Qoboshwa wena, uphumakazi wakho. Uphumile. Uphumile. Uyamyeka. Ngikhombeka isibhamu. Awu. Wamyeka wahamba ngikhombeka isibhamu. Yazi wena uyohlezi isimple yakho yonke. Angazi ungangithemba adla kuwena.
Yena njengoyifona. Webafu. Kunento ehambi la. Usawezwa kodwa kuthiwa umakhosi onke uyanqatshwa. Into ekanjalo nje. Hayi bafu. Wabizwa wacabanga nabantu kade bafa. Yini kwenze njani? Ngeke bafuna into engayizwa kahle. Kuzofanele senze sure ukuthi lo muntu lo sombheka bafu ngeke. Kuzofanele senze sure ukuthi sombheka la sasimshiye khona bafu. Hayi bafu. Angibazamisa ngidla kodwa ngeke nani usuke la nongenani. Ngiyadlala nempisi. Bafu. Ungathini uma wathola ukuthi ke umuntu lona kwaqhamuka abantu baba mgqiba okungenani mhlawumbe wadliwela ilwane zasendle nje. Kutshwana. Akukho okutheni nje la amapoliti. Siyayixoxela nje siyaphuma njengensizwa nje kodwa. Hayi, ngokungathini. Umnyango khosa umnyango awukhohle umnyango Kodwa ngabe into ebalekile. Kusho ukuthini? Sisithola isikhathi umuntu wami yazi. Jo abafana. It's Let's hope into ebalekile. Just hope. Just so hope. Okay. Shondot. Shondot unjani? Cela ukukhuluma noNtomkhona. Sicela ubani? uNtomkhona ikuphi ungakuzwa kahle? Ubani loyo? Hayi, babe angiyazi nami le ndoda. Telefoni, adongola mina. Uzozibona ngisekusena la. Hayi angiyazi le ndoda. Khuleka. Yeah, ngiyamazi. Makhosonke. Sawubona. Ntomkhona. Unjani? Ngiyajabula ukubona. Ngicela ungivulele. Sipela. Sesijini yami. Makhosonke ngakutshela ngasikhathi uhamba ngathi thatha zonke izinto zakho ungaphindi ubuye la wawushiyelana ukhe. Ngicela ngisipela. Yazi mana kancane kufunele lokhiye wakho. Ngifuna ukubuka lokhiye Makhosonke. Uphume uphele empilweni yami. Siyezwa? Elumhambe. Ungaphinde Makhosonke. Ungaphinde nangelilodwa ilanga. Ngikubona uzobeka umcondo wakho la emzini wami. Ngakutshela ngathi mina ngizoqhubeka nempilo. Nawe qhubeka. Suqedile? Except Jita wami ngitshele why you mad. Ama-talent awafani, don't be bitchy. Except kusho ikanja kuphela kusho isikilishi. Bese kusho inamba kuphela kuphume esinye isinye. Ekusemothola isikhathi thothobola lele mina. Ngiphethe umntwana fit ovete njengosibahle mkhizi. She complain about your flaws when she with me. I made her suck a dick while having picnic. Don't try to make her choose cause she will pick me. Excess skim same penguna mali. I-olete kaya ngabe lale dli. Excess ugade labo bitch you the people in your cycle, keep it real. Are you a hustler or you just don't wanna be? Hey, sometimes you gotta tell it like it is. Always putting work, we on the shift. I'm a Valentina Sofulak Valley. I'm fly as a butterfly, I'm Muhammad Ali. Fuck, I need to blow up net deserve. Let the Lindsay me, I shall be na meva. Ngangazi ngempela ukuthi ublackmail ngiyaxolisa mngani. Bayazinsisi. Asikho nje isidingo mngane sokuthi uzuxolise ublackman engenza noma yini ngempilo yakhe ngiphumile nje kublackman futhi nje sehlukene ke nje ubless. Nami ngithi ngakho ngila ungitshela ukuthi ngihlukene. Ngizokuncenga ngihlale phansi ngikhulume nomabili ngilungise izinto engahlukani ngenxa yami. Mina ngifela benithandana ni happy. Ngempela ublackman nje ngithanda wena hayi mina. Akangithandi qobo mina. Manje ke kuningi ekusamele ngidile nako kuningi ngaphandle nje komjolo. Awungana mina ngixolele. Sesiside isikhathi ngingawona. Ngixolele mntana.
manje lutho. Angilibengele umndeni makasibiya. Hayi. Yini manje? Hayi, ihlisa umoya ndodana. Ngabe nonke nabakwasibiya? Yebo, kukwasibiya la ekhaya. Ngabe linolwazi ngoMr Eric Sibiya? Yebo, ngumnyeni wami impela loyo. Ngabe kukhona ukubo kwenzakale? Ngizodlulisa nkusama manje endoduze ekhaya. Umfethu akasekho. Solo lami asoze lafana nenamhlalami makabonga uJehova. Solo lami asoze lafana nenamhlalami makabonga uJehova. Ngoba uJesu uyangenelela, ashintshe isimo ngoba uJesu uyangenelela, ashintshe